Sanibonani balandeli baleli khasi. Lo okhuluma la ugogo udla ngamandla. Bengithanda ukuthi namhlanje sibheke nje iphupho lamanzi amdaka. Amanzi angcolile nje. Mawuphupha amanzi angcolile noma amdaka. Uma uphupha amanzi amdaka noma angcolile kuvame ukuveza izinto ey'ningi engacacile empilweni yakho. Futhi kuyiphupho elingelihle. Kuya ngokuthi leli phupho livela kanjani kuwe futhi likuficuka esimweni esinjani. Incazelo nje incane esingayibuka, amanzi amdaka aphathelene nokungacaci, nokudideka noma izinkinga ezingaxazululeki. Kusho ukuthi izinto zakho azicacile, mhlampe into zakho aziyi phambili, uthi uyazama mhlampe ubone ukuthi hhayi imizamo yakho ngathi ayiphumeleli nje. Mhlampe futhi uma ulisusa mhlampe kuleyo ncazelo mhlampe silibheka nje ngokomoya. Lingabe isixwayiso sokuthi kukhona ifu elimnyama mhlampe elikulandelayo nje. Noma izithiyo ezikhona nje ngokomoya ezingavimba ukuthi uthole ukuthula empilweni yakho. Kokunye kungaba ukuveza ukuthi kumele mhlampe uhlanjululwe ngokomthandazo noma ngokwesintu, ngoba angani uma uphupha amanzi amdaka so kwamaphupho nje kwezinto ey'ngcolile. Kungaba ukuthi mhlampe kufanele kuhlanjululwe ngomthandazo, abasebenzisa umthandazo, abasebenzisa isintu kungamele futhi ukuthi bahlanjululwe ngokwesintu. Masilithatha nje silibheka mhlampe-ke nje ngokwengqondo sesilisusa ngokwemoya nje. Kungasho ukuthi kunemizwa emimbi eqhubekayo phakathi kwakho. Mhlampe kunento owulaka onalo noma ungaboni indlela eya phambili. Mhlampe uyazama ukuthi mhlampe uzama amabhizinisi, mhlampe ngathini uzama ibhizinisi lakho uyabona ukuthi aliphumeleli ngendlela. Noma uyabona ukuthi hhayi la kunento nje ekudonsela emuva. Uthi uyazama kodwa hhayi akuzameki. Kunento nje elivele ikubuyisele emuva. Abanye-ke ngokwesintu, abanye abantu basebenzisa isintu kakhulu. Amanzi amdaka ephusheni abhekwe njengophawu lokuthi khona abantu abangafuni uphumelele noma kungakusiza ukuphahla ukuze ukwazi ukuvikeleka edlozini. Ngoba idlozi lisuke likuvezela uma uphupha kanjalo ukuthi kunenkinga kuyona kodwa ongakuyiboni. Idlozi elikuvezela yona ukuthi unenkinga kodwa. Mhlampe ungase uzame ukuphahla, uhlambe ngokomthandazo, ungakwazi ukuthi leyo nkinga ivele iphinde futhi ukwazi ukuthi idlule. Uma uphupha uphakathi emanzini, uphupha nje uwaphuza-ke amanzi noma uphupha uphakathi emanzini angcolile, kusho ukuthi usuke usenkingeni ongakayiboni usuke enkingeni ongakayiboni. Ngakho uma uphupha amanzi amdaka ungathatha isikhathi sakho nje uhlole impilo yakho. Mhlawumbe udinge nje isikhathi, uthole isikhathi ngempilo yakho, uhlale phansi uyihlole. Khona la ungasizakala khona ukuze ukwazi ukuthi uyihlambe ngezimo ey'thile, uthole nokuvikeleka, uphahle nangokomoya nje. Uthole ukusizakala ngoba kuyiphupho lona elingalihle. Ukuphupha amanzi angcolile kuveza izinto ey'ningi njengalezi nje esengiy'balile. Ngiyabonga-ke. Uma usizakala ngathi ngicela u-subscribe ekugcineni.